Genesis 3 sisavula ngibingelele uthi kobaba omama umkhulu ogogo intombi ingane encane egameni lenkosi yethu Jesu Kristu umsindisi wethu. Sizofunda uGenesis 3 siqale kuverse 1 kuya 10. Siqedile ukufunda sicele umama uMabasa ukuthi asithandazele izwi. Kufundeka kanjena. Isihloko sakhona kuthiwa ukuwela esonweni. Inyoka yayinobuqili kunazo zonke izilwane zasendle abezenzile uJehova uNkulunkulu. Yathi kowesifazane, ngempela uNkulunkulu ushilo yini ukuthi ningadli emithini yasensimini na? Owesifazane wathi enyokeni, singadla izithelo zemithi yasensimini, kepha ngezithelo zomuthi ophakathi nensimu uNkulunkulu ushilo ukuthi ningazidli, ningazithinti ukuba ningafi. Inyoka yathi kowesifazane, aniyikufa nokufa, ngepha uNkulunkulu uyazi ukuthi mhla nizidla niyakuvuleka amehlo enu nibe njengoNkulunkulu, nikwazi okuhle nokubi. 6. Owesifazane ebona ukuthi umuthi ulungele ukudliwa, nokuthi uyabukeka emehlweni, nokuthi umuthi unqanelekile ekuhlakaniphiseni, wathatha izithelo zawo wadla, wanika nendoda yakhe kanye nayo yadla. Ayesevuleka amehlo abo bobabili, babona ukuthi bahambaze, bathunga amaqabunga omkhiwane bazenzela izibhinqo. Basebezwa izwi likaJehova uNkulunkulu ehamba ensimini kusihlwa ngokuphola kwelanga. U-Adamu nomkakhe baqasha ebusweni bukaJehova uNkulunkulu phakathi kwemithi yensimu. Kepha uJehova uNkulunkulu wambiza u-Adamu wathi kuye, uphi na? 10. Wathi, ngizwe izwi lakho ensimini, ngesaba ngokuba ngihambaze, ngalokho ngaqasha. Sicela ngisikhuleke. Nangelizwi lakho, sinike kakhulu ukuthi
kuthiwa la isihloko sakhona ukuwela esonweni. Ngithanda ukuthi ngithi ukungena esonweni noma ukungena kwesono kumuntu nomphumela waso. Ukungena kwesono kumuntu nomphumela waso. La siqala nje ngokuzwa ukuthi inyoka yayinokuqili kunazo zonke izilwane zasendle abezinzile eJehova uNkulunkulu. Inyoka ke leyo yayinokuqili. Yikho abafundi benkosi uJesu mabekhomba ithempeli lapha kuMateyu 24 bejabulela izakhiwo zethempeli ukuthi zinhle zibukeka kahle. Ithi inkosi uJesu niyakubona konke lokhu na? Akukho nje elingakusala phezulu kwetshe konke kuzodikiswa. Bathi sizobona ngani kuyakuba yini ukufika kwaleso sikhathi. Into eshiwe inkosi uJesu nje impendulo yokuqala ithi qaphelani ningadukiswa. Ngoba inyoka inokuqili kunazo zonke izilwane uNkulunkulu ayizenzile. USathane unokuqili. Izithi inkosi uJesu bazofika ngegama lami bathi nako. Ithi inkosi uJesu ningabakholwa. Nala sizoyizwa indaba ukuthi uSathane ufika kanjani kumuntu. Into yokuqala lapha kuverse 1 uqala ngombuzo ukuthi ngempela uNkulunkulu ushilo yini ukuthi ningadli emithini yasendle. USathane uyibala yonke imithi yasendle. Uza ngemuva uzothola ukuthi baliwe imithi yasendle noma imithi eyabe isensimini yase-Edeni. Kodwa kunale mithi emibili eyabalulwa. Kwabe kunomuthi wokuphila. Sike sacula elinye elamaculo ukuthi siyodla emthini wokuphila. Bese kuba khona omunye umuthi ophakathi nensimbi. Siyathola ke iposition yalomuthi ukuthi ukuphi. Lo muthi okwazi okuhle nokubi. Uma futhi uqala ngemuva lapha ku chapter 2 siyathola ukuthi umuntu wabekwa ngasentshonalanga. Kodwa lo muthi lo wabe uphakathi nendawo. Manje inyoka iveza sengazuthi kuthiwe mabangadli kuyona yonke imithi. Kanti kwakubalekile ukuthi badle emthini wokuphila. Babengavinjiwe ukuthi badle emthini wokuphila. Ithi inkosi uJesu yona iyisinkwa sokuphila. Odla lesi sinkwa unokuphila okuphakade. Ukuze babe nokuphila okuphakade babengayidle eminye imithi. Yayingabaphilisa emzimbeni. Kodwa ukhona lo muthi wokuphila ophilisa umphefumulo. Wawukhona nawo babevunyelwe ukuthi bawudle. Manje mhlawumbe inyoka yayifuna ukuthi bathi hayi kuthiwe singadle emthini noma athi Eva kuthiwe singadle emthini ayibale yonke ukuze bangadle emthini wokuphila. Ngoba nanzi enye into isitha esilwa nayo. Silwa nokuthi ungadli emthini wokuphila. Omunye uthi mayiqala ethi ufunda iBhayibheli afike lokuthonga, afike lokukhathala, afike imisebenzi eminingi ukuthi hawo kambe bengingakakwenza ukuthi nokuthi. Omunye afike lokuthi hayibo ngakhumbula ukuthi kambe bekufanele ngifonele usibani bani. Kanti sitha sivimba ukuthi ungadli emthini wokuphila uma ungadlanga kulomuntu wokuphila awunaso isabelo kuba uNkulunkulu, awunaso isabelo nenkosi uJesu. Ngoba odla inyama yami unokuphila okuphakade. Isitha ke enye yezinto esayenza saya uEva, samthola uEva ngesikhathi eyedwa.
ngoba imessage yayiqhamuka kuNkulunkulu yayingafikanga kuEva direct. So uEva kwakulula ukuthi angabazi ngoba umbiko wafika kuyena ufika ngoAdam. And lo mbiko ufika ngoAdam uvela kuNkulunkulu uqobo lwakhe and wawunjengoba unjalo. Manje sitha besifuna ukuthi number 1 angabaze ukuthi lento ayizwe ikhulunywa nguAdam. Futhi enye izinto uSathane alwa ngazo nomuntu noma angena ngazo ukungabazi. Ngiyakhumbula omunye ukhazini wami ecomplaina ukuthi njengoba enkonzweni kuthiwa noma ngokwezi kuthiwa akungaqonywanga. Uzoshada kanjani, uzoyithola kanjani indoda? Ufike lo kungabaza okulethwe isitha ukuthi hlezi ungayitholi indoda uma ngabe ungaqomi. Ngoba futhi baningi bayaqoma abanamadoda abashadile. Ngoba isitha siyakhohlisa. Umuntu aqoma abhekele nalena nalaba bathi umuntu uqome umuntu oyedwa sekuphela iminyaka u10 beqomene. Still abashadi mase beshadile baya divorce. Kunomunye engimaziyo ngasekhaya impela kwakubukeka bethandana. Kodwa bashadile namhlanje. Isho kwaphela iminyaka u10 noma ngaphezulu. Kodwa nokho abashadile ngoba uqomana lokho akumsiza umuntu ngoba kuvela kuSathane. Bathi sebeqomene mabethi baqala bashada bahlukana. uSathane ke uletha kumuntu okungabazi umunye uqoma nje kanti sekufika insizwa yamthembisa umshado. Usiyaqala manje uyazibuza ukuthi ngiyahlala enkonzweni what if kungekho ozofika azongithatha ngishade naye. Kufika ukungabaza kumuntu bese umuntu athatha isinqumo sokuwela esonweni. Ngenxa ukuthi sitha vele siqala ngokufika kumuntu ngokungabazi. Siza ngombuzo ukuthi ngempela uyohlala kuze kube nini uhlezi kanje. Futhi mhlawumbe omunye ezathi nakuleli bandla okulona usetshenziswa. Uyazi nje wena wazi nokungowakho umsebenzi mhlawumbe wena usuyawazi umsebenzi okungowakho kodwa ebandleni okulona usetshenziswa. Usuzuya ngabazi ukuthi ngisendaweni eright yini. Ngoba isitha silethe ukungabazi. uNkulunkulu wayekhulumile. Njengoba wayekhulume kuAdam. Wayekhulumele kuAdam ukuthi umbiko awudlulisele kuEva and uAdam wathembeka ukuthi umbiko awudlulisele kuEva. Lo mbiko wawuvela kuNkulunkulu unjengoba unjalo. Akadidekanga uEva mayiphendula ukuthi kuthwena hayi singadla kuyona yonke imithi. Wayekhuluma iqiniso. Kodwa isitha sifika ngokungabaza ukuze mhlawumbe uEva qale manje angabaze lento eyakhulunywa kuyena nguAdam. Mhlawumbe isitha sabona ukuthi uma siqala siyokhuluma nje noAdam uzofika endlebeni kaAdam ivoice kaNkulunkulu ayizwa ngaleso sikhathi ukhuluma naye. Kanti kuEva kufika ivoice yomuntu. Yingakho kumele umfune uNkulunkulu uzuyizwe ivoice yakhe nawe. Ukuze sitha mase sifika uthi ngiyayazi ivoice kaNkulunkulu. Nginayo umoya ongcwele. Uzoqale akhulume umoya ongcwele ngoba usunaye. Awugcinanga ngokuthi uzwe uNkulunkulu ekhuluma ngomntwana wakhe enkonzweni. Kodwa usuzizwela wena noma usekhaya noma ulele noma usephusheni. Indlela uNkulunkulu asebenza ngayo. Kanti futhi noSathane uyasebenza ngokungabazi. Ngempela ushilo yena uNkulunkulu ukuthi ningadli emthini. Ibalwa yonke lemithi kanti cha kunomuntu oyedwa. Angamele awu. Uthi uJehova uNkulunkulu owesifazane wathi enyokeni singadla izithelo zemithi yasensimini. Khuluma iqiniso la uzwe kahle. Verse 3. Kepha ngezithelo zomuthi ophakathi nensimu uNkulunkulu ushilo ukuthi ningazithinti ukuba ningafi. Ningazidli lezi zithelo. Ningazithinti ukuba ningafi.
ngoba yikho ke kwenzeka. Ngiyangilinganisa ngendaba kaAkhan ukuthi wayephakathi kaIsrael. Manje ngoba wayephakathi kusho ukuthi wayesethinte ibandla likaNkulunkulu noma ibandla laselithinte uAkhan, kanti uAkhan usenesithelo senyoka. Yikho uNkulunkulu abathukuthelela ngoba bebesebenesithelo senyoka, sebethintene nesithelo senyoka, kwaletha ukufa kwafa abantu abaningi, kwafa amasosha. Ngoba ukusithinta lesithelo kuyabulala. Isitha ke simhlasela kanjani umuntu? Sitha kokuqala ukungabaza. Siqala ngokungabaza, masihlulekile kungabazini. Njengoba sihlulekile la kuEva. uEva akabanga convinced ukuthi kufanele kudliwe yonke imithi, cha. Akabanga convinced futhi ukuthi kuthiwa akungadliwa kuyona yonke imithi, cha. Waphendula kahle. Wehluleka uSathane kuleli phuzu lokungabaza, kodwa njengoba sesishilo khona abahluleka nje kusale liphuzu lokuqala lokungabaza. Iphuzu lesibili noma into yesibili uSathane ayenzayo, uza ngamanga, uza namanga. Lapha ku verse number 5, noma uma siqala ku number 4, sorry. Ithi inyoka la, noma kuthiwa inyoka yathi kowesifazane, anikufa. Uyaqala manje uqamba amanga uSathane. Uphikisa lento eyashiwo uNkulunkulu. Uthi ngeke nife. I-deception ke aze ngayo uSathane. Ngithe eqaleni ithe inkosi uJesu ningadukiswa. uSathane mayiqala ngamazwi akhe, uhambe emazwini akhulunywa nguNkulunkulu kodwa ebe engaphelele. Umuntu ongaliqondisisi kahle iBhayibheli nongalizwisisi kahle angazitshela ukuthi uSathane la ukhuluma amazwi kaNkulunkulu njengoba enjalo. Yisiphi isizathu sokuthi uSathane ahambe emazwini kaNkulunkulu engaphelele? Ukuze uEva abe comfortable ukuthi lento inezwi kaNkulunkulu phakathi, lento iyalaleleka, lento imenza ukuthi angagxumi, asuka abaleka bonke, hey ngiyadukiswa la. Kuyahlanganiswa manje, kuhlanganisa izwi kaNkulunkulu nokungesikho okusezwini kaNkulunkulu. Kuhlanganiselwa, kuhlanganisela ukuthi kube nokudideka. Angithi manje sesithi no, ngeke nife nokufa. Kanti ubetheni uNkulunkulu nizofa nokufa. Utheni mayiphendula inyoka uEva sizofa nokufa. Uma sike sadla lapha sathinta lapha yana. Uthi cha ngeke nife nokufa. Qamba amanga. Lento leyo qamba amanga ngizokwenza isibonelo. Umama mangaba ehluleka ukuthi azibelethele yena, kuyakube nesidingo sokuthi kwenziwe lento abathi ngesilungu yi-C-section, ukuthi ahlinzwe. Mayezohlinzwa, into yokuqala kumele yenziwe ukuthi makajovwe, kubulawe imizwa noma inhlungu kanye nemizwa, ukuze noma esikwa ngezinto azosikwa ngazo angabuzwa ubuhlungu, angabona ukuthi useyabulawa manje. Ile ndlela ke sithe siza ngayo ukuthi sizokubulala kodwa sizokuvala amehlo kamoya, sizokuvala imizwa kamoya, ukuthi ungabona ukuthi sengiyabulawa ke manje, ngiyahlahlelwa ke manje. Ngoba lo muntu umama mangabe ngabona ngempela ukuthi hayibo ngiyasikwa manje, angagxuma, mhlawumbe bagcine sebeyiyeka ukuthi bamhlinze ngoba uyezwa ukuthi ngiyahlinzwa manje. Into yokuqala ke le uSathane ayenzayo, uza kahle lize lithi iBhayibheli akumangalisi ukuthi
uza njengengelosi yokukhanya ukuze akudukise kahle. Ngoba manje izofika nje bonakala ukuthi ingelosi yobumnyama ayizobaleka. Ubani othanda ubumnyama? Angithi khona manje kuneload shedding abantu bathenga amakhandlela, bathenga amagesi ukuze mayiqala iload shedding abantu bakhanyiswe ngoba akekho umuntu othanda ubumnyama. Umuntu uze acime ugesi athanda ubumnyama ngoba eselala. Ngamanye amazwi umuntu ofile othanda ubumnyama kwelikamoya ngoba umuntu olalayo noma oshona phansi othanda ubumnyama. Abanye abantu uma belala abakwazi ukulala kukhanya, badinga ukuthi kube mnyama kuqala ukuze balale. Sinjalo ke isithathu sifika ngamanga, kodwa amanga aso senze isiqiniseko kuqala sokuthi sithulisa imizwa yakho ukuze ungaboni ukuthi sengiyabulawa manje, ukuze ungaboni ukuthi sengiyasikwa manje. And kuyenzeka kwesinye isikhathi odokotela mabesika umama kube khona i-foreign object noma into ezosala ngaphakathi. Lento lemayisale ngaphakathi ibanga ukufa kulo mama. Uyagula, kuyoze kudinga ukuthi aphinde ahlinzwe futhi ukuze kususwe lento, ukuze kuphele ukugula, ngoba lento ayenzelwanga ukuthi ihlale emzimbeni womuntu. Kunjalo umuntu mayisengenwe yisono kumele kubuye kuqale phansi, kudinga ukuthi kungene inkosi uJesu ngaphakathi kulo muntu, kukhishwa lesi sono ngoba lesi sono sizombulala umuntu. Fika kuSathane ngamanga. Enye into uSathane afika ngayo mase waqambila amanga akhe, ufika nesethembiso. Ngesikhathi ifika insizwe entombazaneni ekholwayo, ezinye insizwa zifika sezizothembisa umshado. Ngaso leso sikhathi ubone futhi ukuthi lo muntu umi kahle, unemoto enhle, ngoba vele isitha sifika ngesethembiso, sifika siyethembisa isitha. Uma uqhubeka lapha kuverse number 5 kuthiwa kepha uNkulunkulu uyazi ukuthi mhlani izidla niyakuvuleka amehlo enu nibe njengoNkulunkulu. Yisethembiso lesi sokuthi number 1 nizovuleka amehlo, kusho ukuthi nicimele njengamanje ukuze ningaboni ukuthi ninqunu nje ukuthi nicimela nibone. Nivalekile amehlo ngokwezwe, ninamehlo kamoya. Yena ufuna ukuzovala amehlo kamoya bese kuvuleka amehlo ezwe. Uthi ke nizoba njengoNkulunkulu mase nivuleka amehlo. Lento uSathane yamwisa uqobo lwakhe. Lapha kuIsaiah 14 uqala kuverse 13 no14. Nayo uSathane wayefuna ukuba njengoNkulunkulu. Lento uSathane yaqhamuka kuyena imlinga, iqhamuka ngaphakathi kuyena useyolinga umuntu ngokuthi umuntu amethembise. Kunenye intombazana kwafika insizwa kuyona, yafika kumfundisi izopropose umshado. Ihamba ngeBM lensizwa lena. Maye propose umshado empeleni bikho uNkulunkulu wathi entombazaneni no. Cha kusho le ntombazana ukuthi babekuya ngayo cha ebizovuma lo mshado. Sizobukekayo futhi. Hayi uNkulunkulu wathi no. Yaba ngothi yathandaza intombazana, uNkulunkulu wathi no. Yabuya insizwa, intombazana sinqabile yathi insizwa hayi sengithandaze kahle. uNkulunkulu uthi nguwe. Yabuya futhi intombazana yakhuleka. uNkulunkulu wathi no, akusiyena. Manje bobabili laba bantu bathi ukukhulumela uNkulunkulu kodwa futhi bakhuluma into engafani. Ngiyacaca ukuthi omunye uthunywe uSathane. uSathane ufika njengengelosi yokukhanya komunye wakhe. Ekugcineni intombazane yathi ayikhona, sihlulekile manje ukunqaba. Isiqala manje ukuzibuza ukuthi
Isiphi isizathu esenza ukuthi uNkulunkulu angavumi? Yathi intombazane hayi ke okungcono ngoba uthi kushiya uNkulunkulu ngicela ukuthi siyohlola igazi sibone ukuthi alikhona igciwane lengculazi. Mabehlola kwatholakala ukuthi kunegciwane insizweni ekholwayo emi kahle futhi yasindiswa le ntombazane ekufeni ngaleyo ndlela ngoba yalalela iphimbo likaNkulunkulu. USathane uza nesethembiso kumuntu qala kuneutralize kuqala nalesethembiso sizokuneutralize ke manje ukuthi bese ubheka ama benefits siza njengo salesman nangama benefits ukuthi ube nalento le. Umuntu ke uziko ezintathu. Umuntu ungumzimba, ungumoya, ungumphefumulo. Umphefumulo kuyingqondo noma singathi lento decide ngayo ukuthi wenze njani. uNkulunkulu ukunikeze lokhu ukuthi udecide ngakho. uNkulunkulu number 1 ungumoya. Yikho mayihamba emhlabeni uhamba ngemizimba yethu. USathane futhi ungumoya. Yikho mayizosebenza uzosebenza ngomuntu. Uqala ngene kumuntu abese yasebenza. Ubona umuntu ekuhlukumeza. Kanti uSathane ongene kuyena wena bese ubona umuntu kanti uSathane ongaphakathi. Kusho ukuthi umuntu ke ucontrolwa umoya ongaphakathi kwakhe. Kodwa i-decision isemphefumulweni wakhe noma kuyena. Kodwa i-influencer i-decision yakhe umoya ophila kuyena. Yikho lo muntu uzothola ekuhlukumeza ngenxa yomoya ophila kuyena. Kodwa uzungene kulo moya nje uyena ovumele ukuthi ungene. Awukwazi ukuzingenela ngokwawo lo moya. Ungeze wazingenela ngokwawo. Ngoba uma sibheka lapho kuGenesis 4 verse 7 kuthiwa angithi uma wenza kahle uyamukeleka na? Uma ungenzi kahle isono sihlezi ngasemnyama. Ukunqanela kwaso kukuwe kepha wena umelwe ukusibuza. Ngesikhathi uqala nje ungenzi kahle ungadecide kahle asikakabikho isono ngaphakathi kuwena. Sisahlezi emnyama. Ukunqanela kwaso kukuwe. Ngamanye amazwi wena uzodecide ke manje ukuthi ngiyasivumela singene kimi. Ngiyawuvumela lo moya ungene kimi noma angivumi. I-decision ekugcineni ikuwena ukuthi wena ke wenze njani. uSathane usenzile ipresentation yakhe. Usenzile i-sales speech yakhe. Wayethula kahle indaba yakhe. And indaba yakhe njalo inesethembiso. Indaba yakhe njalo inesethembiso sokuba mkhulu. Sokuthi uzoba ngcono kunabanye abantu. Sokuthi uzophila kangcono. Sokuthi uzoba ku-control. Sokuthi wena umhlaba usungo wakho. Wena usukwazi ukwenza noma yini oyithandayo. Angithi usufana noNkulunkulu. uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba nawe uzodala wakho izulu elakho izulu nawe udala wakho umhlaba nawe udala abakho abantu. Ngoba usuphezulu manje. Usulingana noNkulunkulu manje. Nasi isethembiso uSathane uzokunikeza sona. Umbuzo ukuthi ubani umdali wakho? Phakathi kwalamaphimbo amabili asekhulumile. Awuzibuza ukuthi ubani odalile la. Ngoba lithi iBhayibheli kuverse 1 inyoka
yayinobuqili kunazo zonke izilwane ayezenzile uNkulunkulu. Leli izwi likhulunywa uNkulunkulu. Lele liphikisa uNkulunkulu likhulunywa yini? Isilwane esenziwe ubani? uNkulunkulu. Ubula bogcina ukuthi ungalalela umuntu noma ulalela okudaliweyo uma kuphikisana nezwi likaNkulunkulu. Ubulo bunzima ngendlela ukuthi kuholele ekufeni. Ma umuntu ekhuluma okwezwi likaNkulunkulu kuhle, kodwa bheka ukuthi ulikhuluma leli izwi ngomoya kabani. Ngoba omunye ngalikhuluma izwi likaNkulunkulu ngomoya kaSathane. Inkosi uJesu bazofika bathi nangu mina. Abashumayeli abefundisi abadukisa abantu. Manje ke ngakho kumele siqapheleke. uSathane ungumoya, ufuna umzimba wakho ukuze aphile kahle emhlabeni. Inkosi uJesu ingumoya, idinga umzimba wakho kube ithempeli lakhe ukuze ikwazi ukuthi isebenze emhlabeni. Sathane uzosebenza umsebenzi wokubhubhisa, kanti inkosi uJesu izosebenza umsebenzi wokusindisa. Inkosi uJesu izoreversa lento ebenziwe uSathane. Izoreversa lokhu kufa ebekwenziwe uSathane. Asikakaze sizwe eTestamenteni elidala umuntu engena ethuneni angcwatshwe afe abese yavuka. Cha, no-Eliya akazange afe ukuze akwazi ukuthi akhuphukele uNkulunkulu. Abezo no akaqalanga ngokufa. Ngakho uNkulunkulu ke ubezolanda abafileyo. Inkosi uJesu yikho yafa yangena phansi. Izobathatha bese ikhuphuke nawo. Yikho ke mangaba sisaphila kulomhlaba izofika isilanga. Ikhuphuke nathi izosimulate lento eyayenza ukuthi phakathi kwabafundi beyibhekile yasukuma ngefu yayaphezulu yaze yasithela. Zakhuluma ingelosi zathi madoda aseGalile nimangalelana ngale ndlela enimbone ekhuphuka ngayo iyona zobuya ngayo, ngoba ubezoqeda ngokufa okwakudalwe isitha uSathane. Kodwa ukuze aqede ngokufa kuwena kumele angene kuwena uphume uSathane. Qala wena ukhiphe lo Sathane owangena ngaleso sikhathi sika Eva noAdam saze sazalwa sinalo Sathane. Ngoba wangena ngaphakathi angithi sithi umoya. Sizalwe sinalezo ziqu zintathu. Sizalwe ngumuntu onalo velo nalo moya kaSathane. Noma uzalwe enalo moya kaSathane, igazi selicontaminated imbewu. Ayisenaye umoya kaNkulunkulu, sekufana ne-modified, kuthiwa genetically modified seed. Sekuphendukezelwe kwaba ngenye into. Ubona ama-grapes engenalokhuza engenazi igaqa. Ngobani? Ngoba sekuphendukezelwe. uNkulunkulu yonke into ayidalile yaba nembewu. Into ekwazi isihlahla umuntu kwaba nembewu. Kodwa uSathane wenza ukuthi imbewu mayilinyazwe. Lapha kulokhuza kuRevelation 20, kulokhuza ku3 verse 20, ithi inkosi uJesu bheka ngimi ngasemnyango noma eminyango nqonqotha. Uma umuntu evula ngiyakungena kuye ngidle naye adle nami. Lokhu ke ngizama ukucacisa ukuthi nenkosi uJesu ayisingeneli ngokwayo, nayo imi ngasemnyango, nesono simi ngasemnyango. Ekugcineni ngumuntu ovumayo ukuthi ukhetha kuphi kwalaba ababili abanokhayo. Ngubani ozodla naye, and lo ozongena ngiyaqinisekisa ukuthi uzokusebenzisa. Hayi ngeke ayeke ukukusebenzisa, ngeke vele angene nje ukuthuleke kanjalo. Uzowenza umsebenzi. Makungene omubi
uzokwenza umsebenzi omubi, uzithole nawe usuwenza umsebenzi omubi. Makungene olungileyo inkosi uJesu, uzozithola usuwenza imisebenzi yokulunga. Ngoba ukwenza kwakho nokusebenza kwakho kudetermine ukuthi imuphi umoya osobusa kwena. Emva kokuthi sesibonileke, ngoba phela isitha senza ukuthi lento lena mase sikhombisa yona ibe desirable, inxaneleke. Asizwe ekuqaleni ukuthi lesi sithelo lesi sanxaneleka. Nezinye izithelo uNkulunkulu wayezenzile ukuthi mazinxaneleke, kodwa mase kukhuluma isitha sekunxaneleka lesi sithelo lesi. Asanxaneleke ezinye. Lesi sithelo lesi noma umuthi wokuphila awusanxanelekanga manje kuEva. Akabange sawunxanela lo muthi. Senxanela lesi sithelo sizwe ngaso. Uthi mangengadla la. Hayi ngizofana noNkulunkulu mina. Hayi ngizoba mkhulu mina. Ngizoba ngcono kunabanye abantu. Enomunye mhlambe ngaphakathi vele useyibone ngcono kunabanye abantu. And uNkulunkulu uthi ezwini lakhe, he resists the proud. Uyabenqaba noma ngizobeka kanjani kuthiwa ngeSuthu. Akuthiwa he resists the proud. Uyamelana nabazidlayo. Ngiyabona. Uyamelana nabazidlayo. Bese egcineni kwenze njani? Bashoniswa phansi. Satan wazibone phezulu, waziphakamisa. Wathi uzophakama adlule ingelosi noma izinkanyezi zezulu. Kwenzekala emva kwalokho. Ingelosi sisezulwini namanje ubani ohliselwe phansi. uSathane. Yesikhathi umuntu ethi uyayiphakamisa, noma ufuna lokho kuzomphakamisa kubantu, uNkulunkulu abesamelane nalowo muntu yambeke phansi. Kuthi lo zibeka phansi njengenkosi uJesu yazi yangena phansi komhlaba, uNkulunkulu wamphakamisa. Wazophakamisa negama lakhe labalikhulu kunawonke amagama. Ngobani? Uzibeke phansi. Kodwa uSathane wenze njani? Wasaphezulu. Kwenzakalani? Phansi. uAdam noEva befuna ukufana noNkulunkulu beyisaphezulu. Kwenzakalani bakuphi namhlanje? Phansi. Abekho ezulwini namhlanje. Baphansi. Kwenzeka exact opposite. Nalento ayisho uSathane ethi engeke bafe nokufa. Osiphakamisayo uyathotshiswa. Kodwa osithobisayo uyaphakanyiswa. Njengomthelisi owazithobisayo. Wathi hawukela mina so. Yathi inkosi uJesu ke lo uphume elungisisile. Kanti umFarisi yena uthi hayi mina ngizila kangaka, ngiyanikela, ngenza lokhu nalokhu, uyazincoma. Inkosi uJesu uqobo lwayo yayikhuleka icele kuBaba. Yayikhuleka imbonge icele. Kaningi uzoyithola ukuthi yenze njalo. Ngithena ke lo moya kusuku sungene ngaphakathi kuwe uzokusebenzisa. And makukuthi awukakubona ukusebenzisa, mhlambe ngokaSathane usasebenza umshosha phansi ukuze ungaboni, ukuze nabanye abantu bangaboni, ngoba yena uzokusebenzisa. Thele sisithelo mase sinxanelekile kuEva, wasibona futhi ukuthi yes sinxanelekile futhi akuhlakaniphiseni ukuthi umuntu afana noNkulunkulu manje kukhanya manje izinto. Ngwazi ukuthi baze bathi abasezweni uyabona bona. Basho kanjalo abasezweni. Ya sitha sesifikile manje sithi hayi no. Uzobona bona ke manje. Ayibona le ndawo. Hayi lithi iBhayibheli wathatha wadla. Mayisedlile. Agcinanga la. Ngoba sekunomoya usungene phakathi. Phela lo moya uzokusebenzisa ngeke ukuyeke.
Masungenile wenze njani uya ku-Adam. Uthi Adam, cha impeleni lesithelo lesi awufi mangabusi. Sengiyalinganisa ukuthi wakubeka kanjalo ngasi. Uyangibona nami ngiyaphila. Mhlawumbe uAdam wayesaba le ndaba, mhlawumbe inyoka yake yasho kuyena. Wesaba ukufa Adam. Manje ufika uEva sefika neproof. Ukuthi uyangibona ngiyaphila manje. Ngifile yini manje? Ngithi ngibona ukuthi ngiyaphila. So, kusho ukuthi bengesilona eqinisa kade khulunywa uNkulunkulu. Kusho ukuthi inyoka beqinisele ukuthi ngeke sife nokufa. Ngoba nakho ngiyaphila. Bakhona abasho ukuthi mina nakho ngishumayela ukuthi ngisivule izono zami kade zathethelele. Ngokufa kweNkosi uJesu mina ngiright uyangibona nje ukuthi ngihamba kahle vele. Kanti hayi usekhohlisekile. Hayi no Adam mhlawumbe wayibona le ndaba ukuthi yazi ngempela uyaphila lo muntu. Akabange sabuza kanti uNkulunkulu uthini wochazana ukuthi umuntu uzofa nokufa. Kanti kuyini ukufa okhuluma ngakho? Cha sabuza nokubuza. Usezolalela owesifazane. Ngoba uSathane umsebenzisile umuntu wesifazane. Ngoba isitha sifuna ukuthi umuntu aziphakamise. Bona umuntu wesifazane make up ngani na ufuna ukuba abe muhle ukuze insizwa zize kuyena azizwe mkhulu kunabanye besifazane azibone ingcono kunabanye besifazane uyena phakathi kwelamantombazane asendaweni oshelwa kakhulu uyena ofunwa kakhulu la endaweni uyakujabulela lokho ngobani uzibona engcono emuhle kunabanye abantu manje zonke izinto zimhambela kahle yipiko impakamo emenzisa zonke lezi zinto omunye uzofaka nezimpahla ezimpintshayo nekethe imfushane ngobani ufuna ukuthi athenga amehlo abantu besilisa umuntu wesilisa uyasondela kulo muntu ngoba nakuyena yini impakamo abantu bazombona ukuthi hey mina nginentombi ezinhle ngiyathandwa mina ngiqonyiwe ngiyisoqa yini lento enze njalo impakamo nakuyena ufuna ukubonakala kangcono ukuthi mina ngcono kunabanye abantu zonke lezi zinto zivela kuphi empakameni asibhasopi impakamo ngoba ingena ngesinyenyela omunye uphuma ekhaya ezilungisa kahle uthi wenzela nje ukubukeka kahle kubantu kanti mhlawumbe sekungena impakamo phakathi mhlawumbe sitha vele sesifuna ukuthi kube nalokho ukuthi hey ubona ukuthi bangincoma kanjani yazi bangincoma nasemgwaqweni bathi ngigqoke kahle hey bazalwane masinconywa asoyikhalela uNkulunkulu noma sinconywa ngayo ukuthi lento sesinconywa ngayo akungabi indlela esizowiswa ngayo akungabi ukuthi sekufikile isitha ukuthi sizodala impakamo sizokwakha impakamo kini ngoba sitha safika kanjalo kokuqala sangena kanjalo futhi umuntu sangena kanjani ngempakamo elesi sitha sangena kuyo uSathane singaqhamuka kwenye external factor siqhamuka kuye ngaphakathi kuyimpakamo yeso ibhasoba bazalwa nempakamo hayi no Adam ke wadla njengoba abantu besilisa mase bembona umuntu wesifazane emuhle benze njani bayadla ngamehlo omunye engasashelanga kodwa uyadla ngamehlo umuntu wesilisa adle ngoba sekudlile wesifazane usedlile isono ngokuthi ahambe nqunu angithi ngesikhathi iqale sidlu Eva lesi sithelo kwakuthiwa kuzovuleka amehlo ngiyakholwa ukuthi avuleka amehlo usenqunu yena mhlawumbe bengakaziboni ngaleso sikhathi usenqunu mase sefika kuAdam usezonqumisa ubani uAdam uthi abe benqunu bonke usetshenziswa yini ulo moya usungena ngaphakathi akazenzi naye umoya usungene ngaphakathi ngithi mina uma ungakazi ukuthi uNkulunkulu
ufuna ukusebenzisa nayiphi indlela kakhulu uNkulunkulu akukhombisa noma ngaba kuthiwa ukushanela enkonzweni mayizoqinisekisa uNkulunkulu wazi ukuthi lento yenzayo yenza ngomoya kaNkulunkulu akekho uSathane lapho kuhle lokho ngoba abafundi beNkosi uJesu bake bathunywa iNkosi uJesu bengakawutholi umoya ongcwele bayenza imisebenzi yamandla babe bejabule yabona iNkosi uJesu yabona ke njengoba sebejabule kanjena nje mhlambe yacabanga lokho ukuthi sebezophakama yathi ningajaduliswa ukuthi amadimoni ayamthobela no jaduliswani ukuthi amagama enu alotshiwe encwadini yokuphila ngolunye usuku abafundi beNkosi uJesu bacelwa umuntu ukuthi akakhulekele ingane abakhulekele ingane yakhe ukuthi isinde awuphendulwanga umkhuleko wabo baze baba namahloni mhlawumbe iNkosi uJesu yakuvumela ngamabomu lokho ngiyacabanga ukuze bangaphakami ngoba impakamo iyona ewisa umuntu iBhayibheli lithi pride comes before fall ala vele impakamo oqala hayi ke okulandelayo lapho mayike yambuso umuntu impakamo yaphila impakamo kumuntu guaranteed into elandelayo ukuwa qala impakamo bese kuba yini ukuwa hayi ke naye uAdam wabona ukuthi yewu kusho ukuthi uEva usefana noNkulunkulu sengisele ngedwa sengiyimpatha ngedwa sengiyinyoni ngedwa mina la nangu uCleve usefikile useyangitshela ukuthi kufanele ngenze njani uyangiluleka hayi ngoba isitha sizokululeka sizokululeka nangalo seduze nawe sikululeke nangalo osenkonzweni kanye nawe sikululeke nangalo okubranch kanye nawe angisho ukuthi singakhulumi njengabazalwane no kubalekile ukuthi sikhulume makufanele sikhulume kodwa into engishoyo umene ukuthi qaphela ngoba ngeke wazi ukuthi isitha sesingenile noma cha qaphela ukuthi ungadukiswa ngoba lento lena ikhohlisa ngendlela emangalisayo Sathane ukhohlisa ngendlela emangalisayo uSawuli wahamba eshumayela noma ethi wenza umsebenzi kaNkulunkulu ngokwakhe kanti uSathane usemdukisile uqedile abaFarisi sebedukiswe baphelile bona ngokwabo bahamba ngezwi likaNkulunkulu ngokwabo bona benza kahle kanti sebephambukile baphandulwe yini isitha bengaboni nabo bethi basahamba ngezwi baphatha iBhayibheli bashumayela kodwa sebedukile abazi lutho maqondana noNkulunkulu uma ubheka lapho kuverse 7 no 8 sizothola ukuthi into eyenzakalayo emva kokuthi umuntu esonile uzizwela enecala wake wona yini wena emva kokona kwakho kwenzakalani wena awuzwelanga yini unecala kuthiwa ayesevuleka amehlo abo bobabili babona ukuthi bahambaze bathunga amaqabunga omkhiwane bazenzela izibhinqo mhlambe singakaqhubekeli kuverse 8 sebezibonile ukuthi banqunu manje bahambaze abasayi kuNkulunkulu ngoba isono uSathane noma usuyizwela unecala akakwenza ukuthi uye kuNkulunkulu no wenza ukuthi uzame imizamo yakho ngokungokwakho ukuthi ugqibe icala lakho ukuthi ugqibe lo nembe zokuhluphayo ukuthi ugqibe lokuzwela unecala ngiyacabanga ukuthi abantu baphuza kangaka nje emhlabeni ngoba bayazi ukuthi banecala bazama ukuligqiba icala labo bazibopha ngalamaqabunga lana
abazibopha ngayo azobuna vele. Benze njani? Bazama ukugqiba icala labo. Wena uyaligqiba yini icala lakho? Wenze njani mangabe usuzithola ukuthi hayibo sengonile? Wenze njani? Loqala bayenza bazama ukuvala unembeza. Ngoba unembeza yena ngokwakhe uyakusiza ukuthi uzibone unecala. Kodwa i-conviction noma ukusola kaMoya Ingcwele kukwenza ukuthi uye kuNkulunkulu. Kukwenza ukuthi ukhumbule isono sakho, usibhale phansi, usivume. Ukuphenduka lokho ngokusizwa uMoya Ongcwele noma ukusizwa uMoya kaNkulunkulu. Uzothi omunye lo muntu onile umsize kanjani uMoya Ongcwele onile, ukhulume kanjani kuyena? Uzobe ekhulume ngalo shumayelayo. Abese ekhumbula isono umuntu. Uconvictwa yini? Moya Ongcwele, ngoba uMoya Ongcwele uguqula izwe ngesono noma uphendula izwe ngesono. Kodwa unembeza uzokutshela nje ukuthi awenzanga kahle ke la. Noma ungakwenzi lokho. Phela lapho usuzobona ke into wenze njani. Ngoba wena uqobo lwakho egcineni wena uzodecide. Sekwenzekile ke manje sebonile. Abagijima baxolisa uNkulunkulu, uNkulunkulu usexolisa sonile. Emva kokuthi unembeza usubadlile noma sebezizwela icala, bayasuka bathatha amaqabu ngomkhiwane bazenzela izibhili. Acabanga nje ngeqalibunga njengoba lishisa kanganje ilanga. Mhlambe ukuthi kushona ilanga ibisibonile lento. Noma masebelele ebusuku uyaguquka noma ngabe kuthiwa kubonanga lokho kusakusasa futhi usenqunu. Awuqokile. Ngobani? Sekuvuleka amehlo enyama kwavaleka kamoya. Inkingi lapho. Ma umuntu esonile engaphendulwanga ukukhuluma kaNkulunkulu, engasizwanga nguNkulunkulu noma engabuyelanga kuNkulunkulu agijimele kuyena, noma ngakafike lapho, lento ifana noJuda Iscariot. Juda Iscariot uthe esonile akagijimelanga enkosini uJesu. Inkosi uJesu isikhulume kangaka. Yathi isinkwa sokuphila. Yathi makudliwe ehlephula isinkwa athi makudliwe ngoba kungumzimba ohleshulwa ngenxa yabaningi. Noma ngenxa yezono zabantu. Wathi makuphuze iwayini ngoba kuyigazi elichitheka ngenxa yabaningi. Ukuzwile lo ukuthi uthe inkosi uJesu odla inyama yami unokuphila okuphakade. Futhi ubonile ukuthi ibona abaFarisi laba kade bezonda inkosi uJesu befuna ukuyibulala. Baze bayikhaphela kuzo izoni abantweni basezweni. Bona labo bantu ke uyakuphi ke uJuda Iscariot uyakubona. Abantu abangena kumsiza ngalutho. Mayifika kubona vele bayazazi ukuthi ngeke bamsize ngalutho. Abamsizanga mayibonke bamsizayo babona hayi cha. Ngcono hamba uyihenga. Wayibona indawo yakhe vele ukuthi ukufa vele. Wavele waziphuthumisa ekufeni. Vele noma wayengazihenga ngakho ukumsiza. Kodwa ke egcineni wenezezela isono phezulu kwesinye ngoba iBhayibheli lithi ungabulali. Manje ke wayesebulele ngoba phela akazidalanga yena, mayizibulala yena wonile kuNkulunkulu. Ngesikhathi wona usuke uzibulala wena, usuke wonile kuNkulunkulu. Ngesikhathi uphatha kabi omunye umuntu, umhlebo omkhuluma kabi, uyambulala, wonile kuNkulunkulu futhi uzibulala wena ngoba nawe uzoya ekwahlulelweni. Ngesikhathi umhleba phela umhlulele, kanti inkosi uJesu ithi ningahluleli ukuze ningahlulele.
Siqhubekele-ke kuverse 8 ke besathi umuntu uzame imizamo yakhe yokuqeda igilti. Abantu baze baphuze kangaka nje cishe yikho ukuthi baqede igilti engeke iziphele no. Verse 8, base bezwa izwi likaJehova uNkulunkulu ehamba ensimini kusihlwa ngokuphola kwelanga. U-Adamu nomkakhe bacasha ebusweni bukaJehova uNkulunkulu phakathi kwemithi yensimu. Njengale nto yenziwa uJudas Iscariot, ngicabanga ukuthi ukuzangayo enkosini uJesu nje kwakuyindlela yokuthi acashe. Kwakuyindlela yokuthi azame ukuqeda igilti yakhe ukuthi akaye kuba priest. Labantu ngokweTestament esidala noma ngokwesivumelwano esidala ekuyibona kwakubona umuntu mangabonile ugijima kubona nabo bathi ake ngeke sikusize nathi. Kulesi sikhathi sekukhona umpriest omkhulu manje. Ubehamba naye uJuda bekumele ngabe kupriest omkhulu. Laba abanye badideka nabathi asikwazi ukukusiza kule ndaba. Ngeke sikwazi ukuthi sikusize. Cabanga ke uma uthi uya kumuntu ongumpriest uthola ukuthi akakwazi ukukusiza. Babeqinisile bebengeke bakwazi ukumsiza. Base-ke bacashe ebusweni bukaNkulunkulu. Ubuso bukaNkulunkulu-ke buyakhazimula. Ngiyacabanga ukuthi mase bebona ukukhazimula kaNkulunkulu baxhopheka. Ngoba le nkazimulo ayisekho kubona. Ngoba umlilo nomlilo kuyahlangana kuyahambisana. uShadrach noMeshach noAbednego babengumlilo. Bathi mabengena emlilweni kwahambisana abakwazi ukuthi baphile kahle. Emva kokuthi sebekhishiwe abangenawo umlilo bezongeniswa lapho umlilo wabashisa. Ngobani? Bona babengesiwona umlilo. Kusho ukuthi lo ngesiwona umlilo uyamshisa. Kodwa lo ongumlilo noma engena emlilweni akashi. Ngoba vele uqobo lwakho ungumlilo. Umlilo uvutha ngaphakathi kuyena. Ungumoya ophila ngaphakathi kuyena ongumlilo, umlilo wangaphandle awukwazi ukumthinta. Kodwa umuntu ongenawo umlilo ngaphakathi, umlilo wangaphandle uyamshisa. Asha. Lo mlilo kaNkulunkulu wabenza ukuthi mababaleke. Ebusweni kaNkulunkulu bengenako ukwazi ukumbheka. Ngoba umuntu esondela kuNkulunkulu uthola umlilo. Kazimulo kaNkulunkulu uyabonakala ngoMose. Emva kokuthi sespend isikhathi eside 40 days noNkulunkulu. Bayibona inkazimulo baze baxhopheka. Shuthi ngamanye amazwi wayesengumlilo uMose. Laba bantu bengenawo umlilo. Kwatholakala manje ukuthi lezi zinto zombili noma laba bantu bobabili abakwazi ukuhlangana manje. Ngoba sekukhona umlilo. Yikho ke kwaba khona ukuhlukana phakathi kaAdam noEva kanye noNkulunkulu. Ngoba wawususukile umlilo kaNkulunkulu kubona. Masiqhubeka kuverse 9 kuthiwa kepha uJehova uNkulunkulu wambiza uAdam wathi kuye, uphi na? Ile nto ke yenziwa inkosi uJesu. Mayifike emhlabeni sesonile ngalendlela. Izosibiza mina nawe ithi uphi na? Uphi? Inkinga yakho ukuze ingakuboni inkosi uJesu na. Yilesi sono lesi sivimbe wena osibeke ngaphambi kwakho. Senza ukuthi naye akubuza ukuthi ngagcine ngikushiye la. Kodwa manje ngikubona. Uphi? Ngidinga ukuthi sihlangane. Ngize kuwe ukuthi wena njengoba ngikudalile ukuthi ube yithempeli lami. Bengithi ngize ethempelini lami. Ithempeli lami ngisalitholi. Kwenze njani ethempelini lami? Useyithempeli likaNkulunkulu yini? uNkulunkulu noma inkosi uJesu mayifuna ukuzosebenza emhlabeni isafika ikuthola ukuthi usekho naye noma siyabuza ukuthi mathi uzokusebenza uphi kanti sibani? Bengifuna ukukusebenzisa uphi? Angisakuboni. uNkulunkulu uphi na? Impendulo ke ithi
wathi ngizwe izwi lakho ensimini. Uzwile izwi likaNkulunkulu. Kodwa behlukene laba bantu. Njengoba namhlanje inkosi uJesu sabemezela abantu bayalizwa izwi likaNkulunkulu. Kodwa ukulizwa kwabo lishunyelwa akusho ukuthi baxhumene noNkulunkulu. Cha. Still kusana le gap eyenza ukuthi uNkulunkulu naye abuze ukuthi uphi kanti. Kodwa nokho futhi izwi likaNkulunkulu ngomusa wakhe lisezwakala. Enibonga uNkulunkulu mangabe usalizwa izwi likaNkulunkulu. Kuumusa uma izwi likaNkulunkulu usalizwa. Uma unembeza usaphila usasebenza. Kuumusa lokho. Nabo at least babe salizwa iphimbo likaNkulunkulu. Angazi ke noma wena usalizwa yini. Kodwa bona noma bebonile kodwa at least bebesalizwa izwi likaNkulunkulu ngoba siyeza futhi nesikhathi lapho kuzoba khona indlala yezwi lingazwakali izwi likaNkulunkulu. Yenzeka lento ngesikhathi sika Eli. Eli ukhona lapha amadodana akhe asephatha kabi umsebenzi kaNkulunkulu. uNkulunkulu wabona ukuthi mase kunje ngizothula. Lithi iBhayibheli izwi likaNkulunkulu laliyindlala ngalezo insuku. Lalingezwakali. Manje izwi likaNkulunkulu lingokuphila liyaphilisa kusho ukuthi wasekuphela ukuphila ngalezo insuku. uNkulunkulu walinda ukuthi akuze kukhulu umntwana Samuel. Okuyena zomsebenzi ngoba kusho ukuthi wayengekho umuntu ebenokumsebenza ngaleso sikhathi. Phakathi kwabantwana bakwaIsrael. Maye sekhulile umntwana. Khuluma naye umntwana uyalizwa izwi likaNkulunkulu. Kodwa akaliqondi. Uyaliqonda yini wena izwi likaNkulunkulu? Usulizwile uyaliqonda yini? Umntwana wadideka. Gijima ku-Eli. Lelo Eli ngala. Qo. Ungibizile? Hayi cha ngikubizanga ngihambe uyolala. Mhlawumbe wacabanga mhlawumbe wayephuphela nje. Okwesibili, qo. Ungibizile? Hayi. Cha, angikubizanga. Waqonda ukuthi iphimbo likaNkulunkulu. Wathi okay. Mawusulizwa lelo phimbo. Awuthi khuluma Nkosi ngoba ngikuyakuyezwa. Nawe uba nalo mkhuleko uthi khuluma Nkosi ngoba ngikuyakuyezwa. Kodwa kumele uqale uvule indlebe qala zikamoya uvuleke zona ukuze uzwe. Ngoba noma ngakhuluma ma ungezwa angeke kukusize. Wathi ke ngizwe izwi lakho ensimini. Ngenze njani mangilizwe izwi lakho ensimini? Ngesaba ngokuba ngihambaze. Ukuhambaze kubangela amahloni. Ungabona nje umuntu ehambaze lapha nawe ungavala amehlo. Sigqokile njengoba nakho sisaba amahloni, kunamahloni ukuhambaza. Wathi nginamahloni ukuthi uma ungibona uzothi ubonana. Ihlazo leli lami selikini. Ihlazo selihlezi phezu kwami manje. Ngoba umuntu oba namahloni uba nehlazo. Kuba ihlazo kuye. Noma kusuke kunehlazo azabe namahloni. Uthi ngalokho ngacasha. Yabona ke ma kunempi noma ulwa nomuntu noma isizwe nesizwe phakathi kwalabo abalwayo khona uzucasha. Ucasha nje ngoba kunobutha phakathi kwakho nalo omcashelayo. Sekumcacele la uAdam ukuthi sekunobutha phakathi kwakhe noNkulunkulu. Sekunenhlukano phakathi kwakhe noNkulunkulu. Le nhlukano ibangwe yini? Ibangwe yicompetition.
Adam bese efuna ukuthi abe ku competition noNkulunkulu. Bese efuna ukulingana noNkulunkulu. Lokho ke kwadala inhlukano. Abantu ngaze ngizobe ku competition behambisana. Yilo nalo ufuna ukuphila phakathi kwaleyo two. Isono ke leso sidala ubutha phakathi komuntu noNkulunkulu. Hayi ke ngicabanga ukuthi asime khona lapho ngicela sisho iculo bese ngisho isibusiso.